Igcokama selizibongela ey'nkundleni zokuxhumana-ke ngomlando elilokhu loqhubhe njalo-ke ngengoma yalo-ke laphana-ke elokhu idla amahlanga noma-ke izahambela yodwa-ke kwezomaskandi zonke ayiphelele. Ingoma-ke ethi-ke Igushi-ke laphana-ke. Le ngoma-ke ino-10 days iyenze u-3 million viewers on YouTube. Okuyinto bafowethu eqala endimeni kaMaskandi. Uma singambongeli uMthandeni eseyibongelile yena, singamdlelelani umona bafowethu. Inhle into eyenzakala endimeni kaMaskandi. Asike shayelene ama-Red Nation izandla nabo bonke abantu abayithe bayidlala le ngoma ey'ndaweni ey'fanele zomculo online, ikakhulukazi lapha ku Spotify na ku YouTube la le ngoma ebonakala khona igijima khona kahle kakhulu. Bafowethu inhle lento iphakamisa wonke uMaskandi, iphakamisa wonke umuntu oseliciko osafisa ukuya phezulu, iphakamisa amaZulu, iphakamisa indlu emnyama, iphakamisa isintu sakwethu. Ingakho abantu abaningi bakwazile ukuthi uMthandeni bambongele ngesenzo sakhe esihle kangaka sokuthi umculo wakhe utrend uphinde futhi-ke ube mnandi. Uthi umnandi unjalo uphinde wenze kahle online. Bafowethu useyibongelile umnikazi wengoma, kuthiwa-ke ingcabha-ke sisele nalo oyibonayo into enhle angayincumi. Kodwa-ke abantu abaningi sebevumile. Le ngoma siyathemba ukuthi-ke izowuqopha futhi umlando njengeParis ngoba iParis yathi nensuku ezu-12 yashaya laphana-ke u-1 million, kanti le ithe inosuku olulodwa yashaya-ke u-1 million. Umlando bafowethu lo ehambisana nentokazi-ke uMahu, kanti kuyiParis wayehambisana nolwandle nkulu. Bafowethu asimbongeleni. Mina-ke okwami lokhu bengikuthatha ngubeka nje nginika khona-ke njengoba kunjalo, asidibane kwezinye.